Laphethu njeke vumelo gadagada khona ukuthi ndalo kwajasta lomntwana ungeyithandi izindaba. Engabe sewuthele igama lamntwana nje. Wahlupheka nafo. Kuba ngilake la mfana. Sibonge kakhulu kubhuti uNeluvi. Umfoka phela. Sibonge ngokuthi sibe ingxenye ekhuphukane zakho. Kithi nalezi inkulungwane njengoba bangakhe. Siyabonga kakhulu mfana bengogcina bese siyahamba. Uyona mhlophe ku stage kulaba abangamaziyo kodwa angiqhelanga ukuthi ngingaziwa ngiyabona. Babukeli beKhala TV2 hayi ziyalila ke namhlanje ke Khala Fontaine ziyalila manje ayi ngibe nyona emhlophe la eduze kwami sawubona mfowethu She lapha kunjani bhuti wami? ngikhona mfowethu nyona emhlophe mfowethu ngizo ushaya isigcinci uyibongelele 1-2 babukeli bakhombisa into isigcinci ngizokukhala ngaso hayi uyasithinta mfowethu Bafowethu isigcinci angisingabazi. Angithi ngangeniswa yiso kumculo kaMaskandi. Umculo kaMaskandi thina siqeqeshwe kwathiwa ungena ngoba unekhono lokudlala isigcinci. Ma unekhono lokunye ukusina ububonakala emahlahleni, ubonakala naseyingomeni nasemakhaya. Oh ngiyakuzwa mfowethu ngicela sibabukele ubabambele nje kancane ubathi ubadonsela kabili kathathu nje mfowethu Ngebhadi ke sisangazwakali kodwa bengizabakhombisa ukuba umsindo wakho nokuba sisetheke kahle. Kodwa ke bafowethu kwanisuke nikhuluma ngami phela manje nikhuluma ngesigcinci. Ngiyabonga mfowethu ngiyakuzwa idonsa engathi tsheke egazini le uyayiphila mfowethu uthini babukele ekhaya mfowethu Mfowethu nje ngithi kubabukeliwe. Lapho ekhaya ngicela niqaphelisise abaculi. Ngicela niqaphelisise kubaculi futhi nisikhuthaze ukuthi umculo weyiginci kaMaskandi ngoba umculo kaMaskandi umculo weyiginci. Sicela ukuthi nikukhuthaze lokho ukuthi iyiginci zingashiwa makodlalwa ngoba kungeyiginci. Bangakhuthaza ukuphathwa kwesagila estage ngoba kusuke ngayoliwa. Bathi nathi masifika neyiginci sisuke singayishaya. Kodwa nje wena ngishaya mangiphuma la ngisho ngathi ungicela yephi ngoma ngingayishaya kodwa mawuphethe iwisa usuke ungeke uzishaya umuntu nawe lapha e-stage ngene la izoluzana logodweni umculo weyiginci yobe uzomaqala ingoma qala ngesiginci aqala ngesagila. ngiyabonga mfowethu ngesikhathi sakho Siyabonga kakhulu bafowethu sibonge uKhaya FM sibonge uKhaya TV siyabonga. ziyalila ke bafowethu ziyalila eKhala Fontaine bafowethu ngoba nibuka nje bafowethu la nginenyona emhlophe bafowethu ngicela mungena kuleli page mfowethu uwenze okufanele mfowethu ucofe lapho ziyalila ziyakhala manje eKhala Fontaine ngiyabonga bafowethu.